Sanibona Zamani Zulu Nation, welcome to another episode of Learn Zulu Every Day. Today I'm going to try something different, do a bit of a review in Zulu. So I'm going to review this channel called the Daily Dose of Internet, and this is a fun episode, and I'll just speak a bit in Zulu, ask some questions, subscribe to that channel, very cool Daily Dose of Internet. So here we go. Okay. So buka-ke nayi indlovu le. Indlovu enkulu noma indlovu encane. Cha. Indlovu enkulu. Indlovu yenzani? Yenzani. What is it doing? Indlovu yenzani. What is it doing? Indlovu iyahamba. Ihamba ngezinyawo. Okay, it's going, just walking by foot. Mina ngithanda, ngithanda izindlovu kakhulu. Ngicabanga ukuthi zinhle, zinkulu, zinamandla. Ngiyazithanda, izindlovu, elephants. Wena, do you? Wena uyazithanda, do you like elephants? Wena uyazithanda izindlovu. Excuse the hand gestures just to get Zulu comprehensible. Yebo noma cha? Uyazithanda noma awuzithandi? Mina ngiyazithanda. Okay. Manje sibona, we see indlovu enkulu iyahamba. It's walking. Ake sibheke. Let's see what happens. Ake sibheke ukuthi kwenza njani. Let's just go. Okay, so kahle leli kamela liphezulu kwemoto encane. Okay, so ukhona lo umshuthi wezithombe. Umshuthi uyashutha, ushutha izithombe. Uyashayela nge-remote, ushayela le moto encane. Uyobona izilwane, izindlovu, izindlulamithi, giraffe, amadube, zebras. Uyobona ukuthi izilwane if you don't know the Zulu word, you just say the English word with an A on the end. Izilwane, animals, zizo-reacta. Kanjani? How the animals would react. Ho, nazo-ke. Nali ibubesi. Ubona ibubesi. Khona ibubesi lensikazi, a female lion. Hayi lenduna. Hayi ibubesi lenduna, ibubesi lensikazi. Ibubesi manje lenzani? What is the lion doing? Let's go through that again. The other things I said about the elephants. Mina ngiyazithanda izindlovu. I like elephants. Ngiyazithanda amabubesi futhi also. Wena ngiyawathanda amabubesi. I like lion. Wena uyawathanda like amabubesi? Yebo noma cha? Uyawathanda? You like them? Noma or wa them thandi. Awuwathandi. Uyawathanda noma cha? Awuwathandi. Mina ngiyawathanda amabubesi. Ngoba, because, let me jump to my question words here. Ngiyawathanda amabubesi ngoba ngithanda amakati. Ngithanda amakati. Cats. I like lion because I like cats. And sorry, I changed here so you could see ngoba, because. Another quick note, noma, second to the top. Noma, I do this sign, which is or.
cool. Let's get back to this. Asiboneke. Let's see ukuthi ibubesi lenzani. What does the lion do? We mame nazok. Ibubesi liyaluma. We imaki. Asiphinde asibone ukuthi ibubesi lenzani. Okay, sorry. Sengiskiphe kakhulu emuva imaki. Nali ibubesi nazo. Lenzani, what is it doing? Lenzani ibubesi. Ibubesi liluma ikhamela. Licabanga ukuthi ukudla. Ibubesi lilambile, it's hungry. Lifuna ukudla ikhamela. Ngakho ke ibubesi liyaluma, it bites. Ibubesi liluma ikhamela. Liluma imoto, angithi khona ikhamela, khona imoto ishayelwa lo umshuthi. Lo ushutha izithombe, une remote ushayela imoto ine camera phezulu. Iyoshutha izilwane. Iyobheka ukuthi izilwane zireacta kanjani. Nazo we mame nalibubeza we buka amazinyo. Remember amazinyo from a previous episode? Buka amazinyo makhulu. Khona amazinyo abubesi. Amazinyo abubesi makhulu kakhulu. We nazo ke manje kukhonani? What do we have now? Manje kukhona ubhejane. Ubhejane asibhekeke. Buka ubhejane futhi mkhulu unophondo lo olukhulu olunye luncane. Ubhejane unezimpondo ezimbili yangithi. Lo ongaphambili lude. Lo uphondo lwesibili luncane. Lo lude, lo luncane. Nazo asiboneke ukuthi ubhejane lwenzani. What does it do? Yay, yathuka ubhejane. Yathuka angithi imoto iyahamba. Manje ubhejane uthi we yini le? What is this? Yini le kanti? Iyanyakaza, iyahamba. Yini le? Iyathuka ubhejane. Uyathuka ubhejane. Uyahlehla. Uyapaleka uthi we ngeke. Angifuni. I don't want. Angifuni lento ehambayo. Wow. Yini ke lento? Zini lezilwane. What are these? Izindlula mithi. Dlula, go past. Imithi, the trees. Izindlula mithi. Indlula mithi eyodwa. Izindlula mithi mazibe ziningi. Manje khona izindlula mithi. They go past the trees. Giraffe. Khona izindlula mithi ezimbili. Zona zibuka nazo. Zibuka ikhamela le ephezulu kwemoto e-remote. Oh, khona yini le? Yini ke le nto? Impisi. Angazi ukuthi nibone iLion King entsha. The new Lion King. Khona iLion King entsha. Bayathetha. Bathetha isiXhosa nesiZulu kwiLion King entsha. Enye ibubesi. Kodwa uyabona lebubesi lincane. Ibubesi lenduna, a male lion, kodwa lincane line angazi lento ngesiZulu ngiyaxolisa. Yeah, but ibubesi lenduna encane. Yenzani lona? We nazo leli bubesi lifuna ukudlala nekhamela. Nemoto lencane ifuna ukudlala nalo. We okay. Sesiqedile ke ne video
nali ikati nje ehlekisayo, liyahlekisa leli kati. Buka-ke. Uyahleka lo muntu, uhleka kakhulu ngoba ikati leli liyahlekisa nazo-ke. Ngiyabonga kakhulu. Hope you enjoyed that episode. Maybe give it a listen again. It'll be available on podcast as well, so you can listen while you drive to work. Ngiyabonga kakhulu. Salani kahle.